Sebunesikhathi eside manje busempilweni nami, buphila nami, and it's very toxic and controlling. Buqale ngesikhathi bufletha nami, ngesikhathi ngizwe ngazuthi kunento ephukile ngaphakathi kimi, ngazizwa ngingasenaso isizathu sokuvuka ekuseni. Noma ngivukile ngingabi nayo into yokwenza, engathi ngaphindela futhi ngiyolala. Lo mngane wami uhlale eseduze kwami ubusuku nemini, angilali noma engalele, nasekuseni ngivuswa uyena. Unesikhwele nami, uhlale eseduze kwami. Yeah, that's my pain and my depression. Lo mngane wami akafuni ngiphile nabanye abantu, and unamandla okungenza ngibuke ngazuthi ngiyisilima phakathi kwabantu. Uhlale ngigqugquzela ukuba ngikhethe ukufa kunokuphila. Sihlale silwa naye ubusuku nemini, and angikakaze ngakwazi ukumnqoba ngoba unezihlobo akaphila nazo ngaphakathi kimi, which is my fear and my anxiety. Babizeneke emzimbeni wami bonke, balala nami ubusuku nemini nsuku zonke. We having a threesome relationship. They all fuck with my life. Okungenzeka ngolunye usuku ngivuke sengifile ngoba bangenza ngikholwe ukuthi ukufa kungcono kunokuphila. I-depression yami ingenza ngazonda izinto ebengizithanda, ingenze ngazonda abantu, ayifuni ngikhulume namuntu for that matter. Kugcine kube ngazuthi ngizenza ngcono kunabanye abantu noma ngiyazitshela. Oh, and my fear and my anxiety bangenze ngizenyeze njalo uma ngihlangana nomuntu. Ngizibingelele mina kabili noma kathathu before ngibingelele umuntu engizohlangana naye, ngoba ngazi nakho kusekuzitshela yena ukuthi ngibingelele umuntu kuphela, ngidlule singabi nawo ama-small talks. I just hate small talks nokuncokola. No, akumina kahle kahle ozonda ama-small talks. My depression and my anxiety hate small talks. Kuyenzeka ngishintshe nendlela uma ngizohlangana nomuntu oyedwa kabili osukwini, ngoba nakho angikwazi ukuthi ku-right nokuhlangana nomuntu kabili osukwini olulodwa. Kune-voice ekhuluma ngaphakathi kimi, inokungitshela ukuthi naba abantu shalaza bazokuxoxisa. Yingakho noma sixoxa ngingakwazi ukubheka ezinhlamvini zamehlo, ngoba kulapho kuhlala khona ubuhlungu bami obuningi. Kwesinye isikhathi uma kwenzekile wangibuza impilo, i-depression yami yangiphindulela ithi, "Yebo, right, ubuziswa yini?" with a fake smile, kodwa deep down ngaphakathi ngisuke ngifuna ukulala ngingaphinde mina ngivuke. Ukuhleka ikhona okulula nokuchaza ukuthi ngidliwa yini ngaphakathi, ngoba kumina ocontrol indlela engizizwa ngayo ngaphakathi. Kumanje angazi ngizizwa kanjani ngoba inhliziyo yami ihlala ibanda, angisenawo umuzwa wokukhala noma kubuhlungu, angizwa lutho, kundingidingi nje. Anginankinga nokuzihlalela ngedwa, kodwa ukuzizwa ngingedwa ikhona okungenza ngifise nokufa. Oh, bayakwazi ukuzenzisa ngoba ngibuka ngijabule ngaphakathi, kodwa ngaphakathi ngiyisidumbu, ngifile. Kwesinye isikhathi depression yami ayinqeni ukukhuluma nami ngaphakathi, ngikhumbuza izinto ezibuhlungu njalo uma ngithi ngizama ukuzikhumbuza ukuthi kambe iziphi izinto ebezivame ukuletha injabulo empilweni yami, kodwa i-anxiety yami ingitshela emehlweni ukuthi vele mina nginabazali, kungifanele ukuhlupheka emhlabeni. Inokungikhumbuza ukuthi angeke ngilungele lutho othando nasempilweni. Ingikhumbuza namagama abuhlungu ashiwo umuntu engangithandana naye ukuthi angilutho, akekho umuntu oyongithanda ngoba ngisahluleki futhi angazi lutho, ngiyoze ngife ngingazi lutho, ngingakwazi nokuzicabangela. I-depression yami ivele ibeka isithombe sethuna lami kanye nesidumbu sami silele siphumule ebuhlungwini, ngizwe kushaya umoya kancane, mase kuba namazwi athi kungcono ukufa ukuze uphumule. Ngaleso sikhathi ngiyahleka phambi kwabantu, umlomo wami uyakhuluma, kodwa ngaphakathi kimi ngilwa nempi yokuqedwa ngempilo yami. Okubuhlungu kakhulu ukuthi akekho umuntu obonayo. Nokuzifuna ngizama ukuzithola, ngizibuza ukuthi washonaphi lo mntwana omncane wayenephupho ngempilo. Okunamhlanje umzimba wami usuphenduka ithune lezinyawo liyazihambela. Nokuzizwe ngazi ukuthi ngiyintuthwane, ukuthi noma ngabe yini enhle ngiyenza akekho umuntu oyibonayo. Kunalokho wonke umuntu ufuna ukunyathela. Ngizwa ubuhlungu ngoba i-anxiety yami ihlala ingitshela ukuthi angikho strong, vele mina ngi-weak. Like right now you cannot tell ukuthi ngikhuluma kune-depression empilweni yami elwa nami, ezama ukungivala umlomo uma ngikhuluma. Ngizama ngawo wonke amandla ukulwa nayo, ngiyayiphusha ngiyisuse eduze kwami, nayo iyangiphusha, and my anxiety ilwa nayo yonke indlela engicabanga ngayo, yenza ngizibukele phansi. Ngakho uma ngizama ukukhuluma phambi kwabantu ngiyaqhaqhazela, ngiyajuluka njalo, kumele ngilwe ukuze ngikwazi ukuma ngiqonde. Njengoba ngikhuluma nani iyangihlebezela, ngitshela ukuthi yonke lento engisho ngiyabheda, akekho ngizwayo. Uma ngizama ukuyiphusha iyamemeza emadlebeni nami, ngitshela ukuthi ngaphandle kwakekho ngithandayo. Nami ngiyakukholwa ngoba noma ngisho ukuthi ngiyagula akekho ngikholwayo, and one day kuyosa ngifile, niningi leni liyongibona ngale ndlela engihlale ngizibona ngayo nsuku zonke. I-anxiety yami iyona engikhethelayo ukuthi uma ngisivuka ekuseni senzeni, sigqokeni. Njenganamuhla ithe singadli futhi singagezi, vele akekho ozonginaka ngoba vele akekho nendaba nami. Kwesinye isikhathi ubudlelwane bami obuningi bothando engizama ukungena kubona busebenza bulungu ngenxa zokuthi umuntu usuke engazi ukuthi ngimfake esithenjini, ngimbanga ne-depression kanye ne-anxiety. Ngiya-understand ukuthi why bungasebenzi, ngoba mina ne-depression amazwani nokubangela umsindo. Asifuni ukuthethisa, asikwazi ukumelana nengxabano, sivele sidikile sibushiye ubudlelwane. Ingenze ngangakwazi ukuncenga, and i-anxiety yami yona noma yini uyikhulumile yenza leyo nto isiphindaphinde ekhanda lami, ngiyihlaziye kabusha, ngiyicubungule ubusuku bonke, ngingalele ubusuku bonke, feeling like trash. Kube nephimbo ekhanda lami elikhulumayo noma mina sengithule ngingasakhulumi. Ngihlale nginenhliziyo encane, izinto ezincane ezingasho lutho ezikhulunywa umuntu engithandana naye nazo zisho into ethile kimi. Ngoba my anxiety is very good ekuhlaziyeni inkulumo engasho lutho. Ngizamile ukuyisusa yonke lento empilweni yami ukuba sihlukane. Inkinga ukuthi yonke i-break up kimi ibuhlungu, angisakwazi kungenxa zabantu esake sathandana nabo basishiye, kungenxa zabazali bethu abasishiye. Ngiqonda ukuthi kungenxa zabangani bethu, ngiqonda ukuthi kungenxa zabantu abangabanga neqiniso empilweni zethu, ngiqonda ukuthi kungenxa zabantu who made us feel like trash. Kwazi, please breathe.